Us on the other side, namhlanje we are joined by Umama Kasfiso Ncwane, the late great gospel sensation. And she joined us today because sike sambona usisema phepheni once again, and we want to hear it from herself. Ngoba ke siye singathanda ukuthi into singayilandeleli if it's trending news. So we've got her on the line joining us exactly what is going on ezumndeni wakancane. Sawubona mas kwamukela ehlelweni sejabula ukuba nawe. Yebo. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Siyaphila sejabula ukuba nawe, and njengoba sinawe namhlanje siyabona ukuthi kukhona indaba ekhona emaphephandabeni zikhuluma ngokuthi umama kukhona mhlawumbe isikhumbuzo abefisa ukusenza sasifiso Ncwane. Mhlawumbe ungasichazela kancane ngaso nanokuthi yini benifisa ukuyenza njengomndeni? Kubhala ukuthini ngale amangazibona. Kubhala ukuthi umala ngazi ukuthi nifisa ukwenzela usifiso umsebenzi kuhlatshwe nezimbuzi kanjalo. So besifisa nje ukuzwa mhlawumbe ukuthi yini benihlelile ukuthi nimenzele yona. Ngifuna ukwenza umsebenzi lo. Ngoba sesifike isikhathi ehambile emhlabeni akazenzele lutho. Okwenza ukuthi uze kufika intatheli ekhaya, mina ngizange ngiye intatheli ngafonelanga intatheli. Iyona efike ekhaya yazobuza ukuthi kungani singayanga emsebenzini ongula kwethu lakhe. Ngathi mina angazi befika asiyazi leyo nto asangesitshela umuntu. Basitshela ukuthi bekade ngibulitshe. Lasifike sabona ley'thombe-ke ezila kulento zenyemzenzayo ukuthi bengibulitshe kwabuya kwayoshangalale kwahlangana khona asitshelwanga thina kukhona esike sasefike samenzela kona okuncane kodwa silungiselela ukuthi senze okukhulu-ke manje ngoba phela akazenzele lutho. Thina sazi ukuthi umuntu umenzele umsebenzi ngibulitshe bese kuyahanjwa kuyekhaya kuyoshayisa iy'nkomo ngoba uyazidinga manje lezi akade bengafuni ukuzenza ngoba bethi basindisiwe. Mase sifike ngale sefika kubantu abahamba bengasindiswanga bayazidinga manje. Okay mama, uthi mawuthi uyayidinga usho kanjani nikuthole kanjani lokho ukuthi konke ayidingayo? Uyafika phela ngephupho asho ukuthi manje kuwukuthi nokuthi ngicela ningifise. Afike kuwena njengomzali asho njalo athi ucela nimsize nimenzele izinto mhlambe. Waphinde wafika kumina. Okay, uthi ucelani wemama ethu uyacela uthi cela nimenzele umsebenzi noma nilungisa izinto? Umsebenzi ngoba nangesikhathi ehamba akahambanga kahle, wahamba engaphethe lutho, wafike engaphethe lutho kubantu abadala engakazi abenzele lutho. Manje sebeyafuna-ke manje abasafuni kahle kuyena, secela usizo ukuthi simsize. Manje nike naye ikhuluma le ndaba nonkosikazi wakhe ngoba ngiyacanga mhlambe iyona channel engaba ngconywana ukuthi kube khona ukukhulumisana phakathi kwemndeni ukuthi nangu uSifiso ovela ethi ucela ukuthi sekufanele simenzele. Sizombona-ke unkosikazi wakhe mangicela nje ngamgcina emzabeni ngizombona-ke. Thema senza into wangangitshela mina njengomzali ngizombona-ke. Manje le ndaba ithanda ukusinda ngoba umnikazi wayindaba njengobusho ukuthi izinto zesiZulu bengazenzi, so kuyaye kuthuse mase sekuwukuthi sekukhona ukuthi mhlambe uceleleka izinto ade engazenzi. Kuyavumeleka yini ukuthi umuntu mhlambe nimenzele if unkosikazi engavumanga? Engavumanga kanti siyenza kulo nkosikazi into ngoba siyenza kancane asingavumele thina. Angithi naye ahlangene nathi futhi asihlangene naye. Angithi thema senza umsebenzi wangamtela. Ngiyakuzwa ma, ngiyakuzwa. Siyicele kuyena. Ndafike kuma wakhe ngishingane zengane yami ngikaze ngiyibone ngifuna ukuzibonela kuma-TV. Khona into efanele ngiyicele kuyena mina. Ususho lezi ngane lezi zakhe-ke u-Ayanda benosifiso lezi ezabafana? Lezi zabafana. Nangesikhathi enza lo msebenzi wanje phela ngoba ngabe bengafuni ukungizale mina befanele babize iy'ngane zafuthi zazi kuyephi iy'ngane zafuthi ngoba zazingekho. Ufuthi uney'ngane azizala ngaphandle azaziyo u-Ayanda kodwa kazange azibize ngabona zakhe kuphela iy'ngane la.
Okay, kodwa ke ma asibuyele kuleyo ukuthi enifisa ukumenzela yona isifiso njengomndeni ukuthi ke mhlambe bathini ngokosiko ukuthi yini kahle kahle le ayikhalelayo efanele nimenzele yona. Fanele niqale phansi nimbike umsebenzi umayelana nani noma i-unveiling. Wena ngane yami uhlala kulapha ekhaya kimi. Awazi umuntu meshane ukuthi wenzela umsebenzi. Yebo ma ngiyavuma ngiyazi ukuthi uyenzelwa ingakho bengibuza ukuthi mhlambe umsebenzi onjani ngoba kukhona abanye abayenzela umsebenzi mhlambe kuthiwa umuntu akasekho kufanele nigezwe ingakho ngibuza ukuthi kahle kahle lo niwenzayo ni no1 umsebenzi phela wokumbuyisa umuntu meshonile uyabuyiswa nje. Ngiyakuzwa ma ngiyakuzwa. Angiboni ke ngane yami ukuthi kunesidingo sokuthi uAyanda ngimtshele ngoba angimazi ukuthi ngizomtholaphi. Angimazi ukuthi ngizomtholaphi. uAyanda uyakwazi la ekhaya kodwa angimazi ukuthi ngizomtholaphi ngoba ziningi izinto. Namanje ngangafuni ukukhuluma ngale ntombazane kodwa ngagcina ngikhulumile ngoba ingumba ngoba sake sakhuluma isana sakini esiphambili wangivulela icala uAyanda. Lonto yaphuma futhi emaphetheni. Angifuni ukukhuluma naye kodwa mayefika la ngiyokhuluma naye ngoba uyingane yami. Okusalayo noma ngahamba ahamba athini uyingane yami uAyanda wathela ngenyongo kancane emsamu wangenisa edlozini owale ekhaya. Noma ngenzani owale ekhaya noma ngenzani ingane zomntana wami zezashedi nazo angafuni ukuyibona. Ngaphandle kwesizathu ngenza ngalutho mina ekhaya futhi angikaze ngingamthandi. Angikaze ngoba umfazi wengane yami angikaze ngingamthandi. Okay ma mhlambe ngoba sekukhona umuntu ongasekho la sesikhuluma ngaye kunganjani mhlambe sicele ngingenelele mhlambe abefundisi noma abaholi bendawo ukuthi kuzama ukuthi kube khona ukuhlala phansi ilungiseke le ndaba. Abefundisi bakithi lapho noma bakephi man noma basesontweni lakho noma bakephi mhlambe nje abantu abadala abangabaholi ngoba iyakhula iyabhebhethisekela ingxabano instead of ukuthi kube khona ubulungiswa ngoba nawe uyasho ukuthi khona izingane zakho ofisayo nawe ukuzibona and sekuhamba isikhathi eside ngempela ungayiboni. Alright ngizothatha ngokuthi uma usacabanga angiboni le nto ngoba ingxabano vele indala kusukela nje ngomngcwabo akuphindanga kwabhekwana. Akuphindanga nje kwabhekwana. Mina ufuthi nje ushona nje ngilimele ngangihamba ngama-eldo cash ngiya enkantolo bayangivuleka icala ngoba ngifuna i-postmortem. Ayikho into esasiyikabanela nayo i-postmortem kuphela. Angizange nje ngikabane naye. Angikaze futhi ngikabane naye. Kodwa ma think mhlambe naye wabona ukuthi mhlambe mawuyifuna angisho ukuthi kunjalo ngiyahlawumbisela ukuthi mhlambe wayibona ngazi ukuthi mawusho njalo ukuthi ufuna i-post mortem report mhlambe kukhona ukusola ukuthi mhlambe indlela ahamba ngayo ayibanga natural. Manje kufanele ngingazi-ke mina. Nginikhe mina ingane ngiyangezinayo. Ngithike ngingazi maseyifuthi sekanjani. Uma ngabe ngithi ngicela lo postmortem anda wenzeka nginike mina i-postmortem ezoyithatha udokotela wamshini uthi savumelana futhi naye kahle kodwa mase ngithi ngiyayifuna usekidime enkantolo uyongibopha ukuthi mina ngiyam-accuse. Okay ma ubuhlungu. Okay ma ngiyacabanga ukuthi mhlambe lento iyadinga ukuthi ilungiseke ngoba ngiyakuzwa ukuthi nawe ulimele noAyanda naye ngapha ngathi ulimele impela so kuyinto efanele mhlambe nihlale phansi njengomndeni nilungise kodwa nginombuzo nje la omncane ngubone uqhamuka khathi ukhuluma ngendaba yokuthi uAyanda unkosikazi wakwakho ukuthi kanti kwakwenzeka kanjani ukuthi athelwe ngenyongo mawukuthi kanti futhi into abangakholelwa kuyona. Ngibazi nami ukuthi benza kanjani wathele ngenyongo uAyanda kwangenisa nje emsamo kakuyani umfazi kakuyani uAyanda.
Ngiyaxolisa ngempela ukuvusela amanxeba, ngiyabona ukuthi lento ngoba ngathi isibuhlungu kakhulu kuwena. Ubuhlungu kakhulu. Ubuhlungu nje kakhulu. Ngoba ingane yakuthola kuyahamba. Angishilo emoyeni wami ubuhlungu. Ngendlela isifuthi. Kufanele ukuthi ngiyazi ukuthi yini yamphatha. Mina ngathola ucingo lendlini ngafonela kwaDoctor. Ngifonele kungazi ukuthi ngiphiwe yini. Ngingazange ngizwe nokuthi uyagula kwaziwa kuthiwa mina ngale kumnikelana ngezinto. Ngingazange ngengizwe ukuthi ugulisa izinto. Angizange ngengizwe nje futhi noma ngabe kwakuthiwa ngizikhiphe zonke ngimnike zona ngazizomnika ngendlela awayisibusiso ngayo ehlizweni yami. Kodwa angicabanga lutho. Izinto ngangizokwalela lezinto ukunika ingane yami iphilisa incane mina noma ngabe ngiyahamba emhlabeni ngilungile ngoba sengihlalile emhlabeni usuzohambeni nayo emhlabeni. Ngalule kwabhala ngami Instagram lezo zinto zenezibhalayo kwathiwa mina ngale nezinto anginikanga ingane yami kukhulunywa amanga phambi kwaJehova kodwa sibe sithi siyakholwa sisindisiwe uNkulunkulu asibone ngelanga lokugcina ngoba ngazi ukuthi ngangizokwalelani nezinto sifo mina bengiphila ngayo ekhaya emva kokuba ehambile ngahlupheka mhlawumbe uyakwazi ukuhlupheka mina ngahlupheka ibandla lihambile kodwa angiboni futhi ukuthi kunesidingo sokuthi sikhulume lento ngoba ngeke izisenze nje lutho kulungile yasho ingane yami ethi kulungile baba makuvume wena kanti izohamba kabuhlungu kangaka ngaphandle kokugula agulanga usisi. Okay, ngicela ukukhulula nje ngoba ngiyezwa ukuthi lento ivusela ngamanxeba. Ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi mhlambe ube kulesimo okusona. Sizocela nje ukuthi mhlambe kube khona umuntu esikhuluma naye eceleni mhlambe ungazama